Umehluleli uThokozile Masipa wachaza owayeyintombi kaOscar Pistorius yakudala uSamantha Taylor njengowesifazane oneqhubu. Waphinde wathola ukuthi ubufakazi bakhe abanele ukuthi engagweba uPistorius ngesigameko sokudubula uphahla lwemoto. Kodwa-ke uSamantha Taylor usengundaba mlonyeni futhi. Umama wakhe uTrish ngokubambisana nomunye umbhali ubhala incwadi ekhuluma ngobudlelwano bezinyanga eziyishumi phakathi kwendodakazi yakhe kanye nomsubathi wama-Paralympics uOscar Pistorius. Unfortunately, there were a lot of untruths, mainly out there. And it got to the stage where, as a mom, I felt very protective over her. And it's heartbreaking to read these stories. And we've had media attorneys and advisors, and all of them said to rectify something after it's there is very difficult. If you tell a truth in the beginning, people can choose to believe it or not believe it. uPistorius nokaTaylor bobabili basolana ngokuba nobudlelwane nabanye abantu ngesikhathi bendawonye. OkaTaylor usephinde wadalula ukuthi owayeyintombi kaPistorius uRiver Steenkamp wayehlala emgadile ezinkundleni zokuxhumana. Naphezu kwembiko yabanye bezindaba, kodwa-ke uTrish Taylor akamsoli uPistorius ngokuhlumeza indodakazi yakhe. Kodwa-ke uthi wathandana nomunye umuntu bendawonye, wayiqambela amanga, waphinde wayilandela emuva kokuhlukana kwabo. Lencwadi kubukeka yeseka lokho kwashiwo umbuso ecaleni likaPistorius sokuthi ngumuntu ohlukumezayo, othanda ukulawulana futhi-ke ozazisa yena kuphela. Kodwa-ke uTrish Taylor uthi akuyona inhloso yakhe ukweseka icala lombuso ukuthi lo msubathi anikwe isigwebo esikhulu. I think I'll always care for him. I think it's natural human nature. So I think a part of me will always care for him and worry and feel sad for him. You know, I feel sad for where he's ended up and what's happened. I would beg him to go and seek help, see a psychologist, see whoever you need to see. And he's got an amazing side to him that is incredible, but there's a dark side to him and he needs to deal with it. Umelinda Ferguson obhale nokaTaylor lencwadi uyavuma ukuthi sike yathola ukugxekwa. There's a lot of Twitter trash. I'm called trash on Twitter. I'm kind of like just whatever. I think it's kind of good for the book on some level. It's instilled or rather inspired a lot of debate. Akacaciwe kwamanje ukuthi ngabe ukugxekwa kwalencwadi kuzokwenza ukuthi ithengiswe ubuthaphuthaphu noma cha. Kodwa-ke okusobala ukuthi ukwethulwa kwalencwadi kuzoba isiqalo sezinye eziningi zibalelwa kweziyisihlanu izincwadi ezikhuluma ngoPistorius kanye nokaSteenkamp ezibhalwayo.